Sithanda ukunibingelela futhi namhlanje kwi-channel yethu esivamise ukuthi sichaze kuyo amaphupho esuke siwabonile ekulaleni kwethu ukuthi ngabe achaza ukuthini-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze iphupho elifaka u-R200 ukuthi uma uphuphe u-R200 ngabe kusho ukuthini lokho kuwena-ke. Igama lami-ke nguHlengiwe, isibongo ngowakambotho. U-R200 uyimali futhi uyiphepha. Ngake ngakuchaza-ke ukuthi enene uma uphupha imali leyo nto isho ukuthi wena unikezwa noma unikezwe amandla noma ngaleso sikhathi esithize utshengiswa ukuthi unamandla wena onawo ukuthi ubone leyo nto esuke izokwenzeka ngaleso sikhathi noma ukwazi ukuthi usibone kuqala leso simo osuke utshengiswa sona ngaleso sikhathi-ke. Ake ngichaze u-R200 ukuthi uyimali njani uma uyiphupha-ke. U-R200 bakwethu unamafu athize kuwona akhona kodwa angathi anombala o-dark orange okuwumbala wolaka. Athanda ukuthi ube nombala ongathi ubovanyana okungaqondakali nje. Uthanda engathi uba nombala ongathi ubrown nyanyana. Yonke leyo mbala uma uyihlanganisa isho umbala wosizi, isho umbala wolaka, usho nombala wokuxakeka esikhathini esithize esizayo. Futhi ukufakazela lokho lowo mbala uke uvele nasemafini ungaphuphiki, okuchaza ukuthi uma kwenzekile nawo wawubona lowo mbala, okuchaza ukuthi isimo sento yakho sokufuna ukuyenza ngalezo zinsuku ubothi kuyimisa kancane ngoba ngeke izihambe ngale ndlela ocabanga ngayo ukuthi izokwenzeka-ke. Iphinde futhi ube nezihlahla, ube nabantu, ube nezingodo ezomile, ukusho ukuthi yonke lento leyo isiko iphatha umhlaba osuke wena uphila kuwo. Ngokombala-ke osuke uvezwa yiwona usho umbala 1 wosizo wokuxakeka wesimo solaka, ukufaka konke isimo leso esiwulaka ongase kwenzeka ukuthi kube nabantu abathize abangase badlule emhlabeni ngaso leso simo ngokukuzenzakalela ngokomdali osiphethe yena nangokuthi yini lena esuke yenzekile ngokwazi kwakhe. Yingakho-ke uze ube nomphathi okusuke ekhona kuwo ophethe-ke umhlaba. Abelungu bayayazi-ke lento bakwethu. Ngoke ngichaze ngelinye ilanga ukuthi yindaba zonke lezi zinto uthola ukuthi zenzeka kuthina thina sabahlali kodwa zibe zenziwe yibona kuze kube kuyibona abacreate zonke lezo zinto kodwa zibe zenzeka kuthina futhi nabantu basemakithi bebe besitshela ngazo. Khona ividiyo engizoyenza ngizama ukuchaza lento ukuthi iyini lento le. Shukuthi-ke u-R200 uma unjalo usuke uveza isimo solaka noma isimo sobungozi obungasebenzeke emhlabeni esiphila kona ozodlula nemphefumulo yabantu abathize. Kodwa ngoba uno-2 okusho ukuthi wena okubonile uyosinda lapho. Injalo nje leyo nto. Ake ngiphinde ngenze nje. Ake kuthiwa wena uphupha u-R200 kodwa uphupha uphethwe uphupha unika umkhonyana wakho noma uphupha uphethwe umkhonyana wakho noma uphupha uphethwe umuntu othize noma uphupha uloyo muntu ophuphe kuyena. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi bhasopa lo muntu lona mhlawumbe ake ngithi unenkinga naye, lo muntu lo onenkinga naye ungazi uyixake ngokulwisana naye ngoba ngeke kuze kube kuhle kuwena. Kuyoba khona okubi ongase kube khona lapho. Angeke uzuphumelele ukulwa naye ngoba unamandla yena qobo lwakhe emzimbeni wakhe, amandla akwazi ukuthi ashintshe into igcine isiwulaka phezu kwalowo muntu. Ake ngithi mhlambe ubone kumkhonyana wakho ithi bhasopa loyo muntu loyo uma ngabe ubucabanga mhlawumbe ukumfaka okuthizanyana ukuze azwe wena ngoba phela amandla uzama ukwehlisa amandla lawa ayiwona ukuze enze ngale ndlela ofuna ngayo. Mhlawumbe uyatshelwa ukuthi ubhasope ngoba kungakulethela ubungozi. Khumbula ukuthi lo muntu uphethwe nabantu abakhulu emzimbeni wakhe abayidluzi lakhe elimenza ukuthi bahlale kuye ukuze bakwazi ukuthi basebenze ngaye ekugadeni ikhaya labo. Uma wena uke wambona ephethe lonto isho ukuthi uma ubhasope ukuthi wenze noma yini kuyena ngoba angeke kuze kube kuhle kuwe. Isho njalo indaba ka-R200.
Ngiyacela ukuthi bakwethu uma uphuphele liphupho leli oda uthola ukuthi uliphupha nje wena, akukona ukuthi khona omnikezayo, uliphupha nje liwena mhlawumbe ubona u200 uphethe. Ngiyacela ukuthi uwenze nje ngoba usukutshelwa wena ngento ezokwenzeka emhlabeni. Ubothandaza bakwethu, ucela ukuthi uNkulunkulu lesi simo asivimbe sigcine singenzekalanga. Kodwa mawubona kumuntu kuyena lowo muntu ophethe, cha, zama ukuthi ungabi nenkinga naloyo muntu, noma bengabe kunezinto oyifisayo ukuzenza kuyena, zama ukuthi uvele uzame enye indlela ezokusiza. Yayibona leyo nto, ukuze kungagcini konakala okuthize ngento ebingalungiseka futhi engakhulumeka. Okwanamhlanje ngicela ukuthi-ke ngime lapho, siyobe siqhubeke nokunye ngelinye ilanga. Ngiyabonga.